Right, siyabingelela siyathokoza, siyazithoba. Sibingelela emagumbini amane omhlaba lapho kuhleli khona izingane zesiphiwo, lapho zingaphansi kophahla zixakekile ngenxa yomoya ezawunikwa wona esingawucelanga. Siyakhuleka emakhosini nabasohambeni, uhambo lawo umoya nabadala nabangakafinyeleli ohambeni abasazincenga ukuthi bafinyelele besasaba bebona Nkosi yami ukuthi cha, kungabe isakhona yini lento uma ngabe izwe lipetuke kanje nangendlela abantu abaneziphiwo benza ngayo kanje. Cha, unganaki abantu, wena enza into efunwa idlozi lakho, kodwa qiniseka ukuthi ngempela leli dlozi likhona yini ngoba uzohlala abantu. Asikho-ke lapho namhlanje sokhuluma indaba yesithunywa nokuthi isithunywa ngabe siyelapha yini, nokuthi umuntu olaphayo onesithunywa umuntu onjani olaphayo uma enesithunywa. Yini isithunywa? Isithunywa umoya wedlozi lakini elihlambulukile ngokukholwa noma ngokusonta. Amanye alamadlozi ayekade ekwazi ukuprofetha, amanye alamadlozi ayekade ekwazi ukukhulekela amanzi, anike abantu bacela amagceke, kuphilwe ekhaya, anike abantu iziwasho, kuphilwe ekhaya, anike abantu amakhambi. La kunento nje ekufanele ngithi ukuyicacisa ngoko-observe-a, mina ngiya-observe-a i-behavior yeziphiwo zethu. Ngiyaye ngithande ukukhuluma ulimi elikhulunywa abantu bakamoya. Isithunywa siyakwazi ukulapha, isithunywa siyakwazi ukuphakamisa, ukuhlanganisa imithi, kodwa sihlangene nedlozi ngoba ngangishilo ukuthi isithunywa nedlozi nethongo, thanda ungathandi kuyasebenzisana. Ingakho umuntu owumthandazi kuhamba hambe adla amagobongo, ingakho umuntu owumthandazi kuhamba hambe athenge izindwangu, ingakho umuntu owumthandazi kuhambe hambe alungise nje into yobudlozi, ingoba vele kakade thanda ungathandi noma ngabe uyikholwa okanye awulona, isithunywa sisebenza nedlozi, ngeke sisebenze sodwa. Kodwa kuyaye kuye ngokuthi isiphi isiphiwo esiphakeme kakhulu kulezi ziphiwo nazo eziningi, uthole ukuthi isona isithunywa esi-dominant, ikona kube isona esivela kakhulu. Right, umuntu onesithunywa uyalapha, kodwa umuntu onesithunywa kufanele ayifunde imithi. Umuntu onesithunywa uyakwazi ukuba umthandazi aphinde abe inyanga or igedle, kodwa umuntu onesithunywa uphila ngaphansi kophiko lokuthi yonke into uyenza ngomkhuleko, imithi uyayikhulekela. Siyezwana? Imithi iyakhulekelwa noma usuyihlanganisile ayiphumi imithi ingakhulekelwanga. Imithi iyaqanjwa ukuthi nangu umuthi oya kubani kabani, isibongo sakabani, kufanele wenze into ewukuthi. Khuluma ngomuntu onesiphiwo sesithunywa nokwelapha ukuthi ulapha makwenze njani, ngoba kuyenzeka khona ezinye iy'thunywa ezingahlangani nomuthi, kodwa isithunywa esingahlangani nomuntu siyaye sikunike umuntu ozoba yikholigi oyinyanga efanele usondele eduze kwakhe, lowo muntu ozokwazi ukuthatha imithi kuyena mekhona umuntu odinga imithi, okanye uthi cha, sengiyibonile into yakho ikanje nakanje. Ngomuntu oyisithunywa uvame ukuthi ahlole kakhulu, ubona kakhulu umuntu onesithunywa kukanje nanje nanje, ube nefeya umuntu wesithunywa, anginaki ngoba ayikho into elashwa amanzi, ngakhohlisana. Ngumthandazi, I've been umthandazi for so many years, imithi elaphayo. Right, alikho ikhanda elashwa ngamanzi, ayikho indlebe elashwa ngamanzi. Angisho ukuthi abekho abantu abakwazi ukukhulekela amanzi abe yonke into bakhona, kodwa asibe realistic. Mangabe unayo ifair, fanele kube ukuthi uma ungayazi imithi uthumele umuntu enyangeni, uthi hambe enyangeni, thola inyanga, noma kube khona inyanga oyaziyo
ngoba umuntu onesithunywa uyanikezwa inyanga yakhe azozwana nje naye ukuthi nayi inyanga iclean le nyanga ayikhiphi into engasile noma ayikwenzi obubi ayiwenzi izinto ezobumnyama noma izinto ezingahamba zi-affect wena. Thumela umuntu kule nyanga. Uthatha umuntu okade ehlola mase uyamthuma uthi okay hambe lapha kuba ubani futhi unyomini kanti ukuthi awunayo umuntu omazi wezinyanga tshela iclient ukuthi hamba umuntu oyinyanga umbhalele ukuthi nazi izinto fanele nazi izinto esithola ukuthi unazo inyanga izobothola into ukuthi nento ukuthi izohlanganisa imithi ikunikeze isiguli sakho right ke. As much as umuntu onesithunywa ekwazi ukuba ugehla noma ekwazi ukuba inyanga, fanele singakubalekeli futhi fanele sixwayise ukuthi kunamafutha la eminyangeni, kunamafutha ekungafanele ukuthi uwasebenzise. In fact, umuntu onesithunywa akufanele awajwayele kakhulu amafutha ngoba ayasilulaza isithunywa. Right? Nokuthi mukade uthinte imithi especially enamafutha phakathi uhambe uyosihlambulula emfuleni noma esempophomeni ugqume phalaze. Ngisho endlini ungasebenzisa isiqunga, ugqume ngesiqunga ufake ubulongwe ugqume ugeze. Uhlambulula ini lawa mafutha la kade uwabambile khona uzokwazi ukuthi uphinde uconnect nesithunywa. Ngoba khona amafutha ezilwane angahlangani nesinye isithunywa siyawaxwaya. Ngeke ngayisho ukuthi isithunywa siyisidalwa esithanda ukuthi sizwane nenhlanzeko. Isithunywa sayitshela ke isithunywa. Siyayitshela isithunywa. That is why abantu abanesithunywa bavamise ukuba nepride kangaka. That is why abantu abanesithunywa bavamise ukuba ama-narcissist. Fanele selikhuluma iqiniso sibuye sibe ama-narcissist ukuthi nje sina sazi kakhulu. Fanele phela sinuka amakhwapha ungahleli sinuka abantu ukuthi siyathakatha. Fanele sinuke nokuthi akodwa nami ave ngiyi-narcissist. Ungazazi wena wedwa ukuthi umelaphi tu. Cha. Fanele wazi ukuthi you are one of strings of many healers abakhona. Funda ukuthoba, funda ukuba ingane ehleli phansi. Isithunywa siyamthanda umuntu ohlele phansi. Sona ke behavior yaso sibuye sibe nako ukuzitshela. Kodwa ukuzitshela kwaso ukuyitshela okuhle ngoba sona silwa nento eyodwa asifuni ukungcoliseka. Make sikhulume ke indaba ke yaloyo ke onesithunywa kodwa imithi ongakayifundi. Umbuzo uthi manje uyifunda kanjani imithi idlozi lakho lengakukhombisanga ukuthi ufunda imithi? Akuyona yonke into ozokhonjiswa idlozi. Ungakhohlwa ukuthi idlozi lidlala a portion of indima yalo empilweni yakho. Amanye ama decisions fanele ufunde ukuyithathela wena. Khona into ekuthiwa imfundiso. Ukufunda ukuthola ngokuthi indlela uyihambe wenza amaphutha ufunde. Right? Phela lento isiphinto esiphiwe isikole lesi nje kuthiwa uhlala ufunda izikole isikole kodwa kuba ukuthi kule sikole sesemhlabeni sempilo okuyisikole esigadla kuwo wonke umuntu nayo yonke into ephilayo emhlabeni umuntu isilwane yonke into eyindalo yonke into eyimvelo izodlala indima yayo la emhlabeni kulesi sikole lesi se-creation kaNkulunkulu. Right? So akuyona yonke into ezovela. Funda imithi. Angathi ukuthi mekufika umuntu ophethwe indlebe yona umgaxa isiwasho. Wonke umuntu ofikayo nomgaxa isiwasho. Umuntu ophethwe ikhanda umgaxa isiwasho. Yabo? Umuntu ovuvukalelwe inyawo nomgaxa isiwasho. Cha, funda imithi yokwela ave kumnandi. Muthi umelaphi ukwazi ukulapha nezinye izinto. Yeka lento ukuthi uthi akusona isabelo sakho kepha ube ungakwazi sikhona isikhathi sokuthi ufunde. Sesine internet manje. Thatha ibhuku, uvule ibhuku, ufunde ebantwini ubhale phansi. Ubuza nakwabanye abantu abelaphi bazokubhale phansi izinto zokusiza abantu. Yabo?
Pay attention to the people that normally come to you. Ukuthi baba naziphi igulo. Uyila uzobona khona ukuthi okay. Mina abantu abavamise ukuza kumina abantu abanezigulo ezikanje. So fanele ube nazo izinto zalezo zigulo. Ngoba ukubona ngokubona kwami kweminyaka ngumuntu osiza abantu. Umelaphi nomelaphi uma nento stronghold abanamandla nje yokuthi ayenze. Mina stronghold sami esikhulu ngingasho ukuthi amanzi, particularly impophoma kakhulu, yabo. Uma ngiyisa umuntu empophomeni, kwenzeka izimangaliso ngiyangibotho ama stronghold sami kakhulu amanzi empophoma nentaba. Right? So ufanele pay attention to also my strong field is abantu abaphuphunyelwe izisu ngoba ibona abangithanda kakhulu. Right? Or my strong field is abantu mhlambe abafakwe imimoya yezilwane eminyama ukuthi kubhede into zabo. Pay attention to details. Then ufunde ngayo yonke indlela eyodwa. Ngendlela eziningi zokuthi usize umuntu oyiclient lakho, right? Mukuzameke le wahluleka zama le yahluleka zama ehlifaba nendlela mhlambe more than ake ngithi 6 or 7 zokuthi usize umuntu onesigulo esithile nje. Right? Azike emelaphi ukuthi kuyenzeka uthola ukuthi abanye abantu ngeke uzobasiza. Ngakuphathi kabuhlungu lokho simo nje leso esikhona ukuthi ngekwazi ukusiza wonke umuntu. Kwesinye isikhathi umdedelo umuntu aye komunye umuntu noma kwabanye abantu abazokwazi ukuthi mhlambe bezame nabo ukumsiza. Ungakuphathi kabi lokho ukuthi awukwazanga ukusiza umuntu. Isizathu ke sokuthi ngesinye isikhathi abantu bangasizakali ukuthi indaba esukusema dlozini noma kwimoya yakubo. Yabo, ngoba ngisho ungasebenzisa yiphi inhlobo yomuthi bangabe idlozi lalowo muntu ozobe uzomsiza. Izinto zipetwe ngalendlela ukuthi nawe ngeke uzwenze lutho. Ayikho into ongayenza nawe lapho. Ayikho into ongayenza. Dlula lapho bakhona abanye osazobasiza. Akukwenza umehluleki lokho. Cha, isimo nje sasemhlabeni. Right? Kunento engikhohlwa bengithi ngifuna ukuyisho ngifuna ukukhumbula. Right. Bese ngichazela ukuthi okay umuntu onesithunywa ukuthi ulapha kanjani, right? So usebenzisa iziphiwo ezu3 ezi-combined kubeni into eyodwa ufuna ukuthi usebenzisa isiphiwo sesithunywa sakhe sedlozi lakhe esethongo lakho. Right? Bese kuba khona into ekuthiwa isidalwa sakho. Lo moya ke le omelana nawe nje oqondene nawe. Abanye bathi ngesilungu higher self. Yabo? Kuyenzeka futhi nesidalwa sakho ke siqondene nawe kuba umuntu onjani okulekelelayo. Without idlozi lasekhaya noma amadlozi akini noma amathonga noma ithunywa zakini sakho nje siqondene nawe ukuthi isidalwa sakho siyakwazi ukuthi naso sidlala indima enkulu futhi isona esidlala indima kakhulu engikusho lokho. Into ekuthiwa isidalwa sakho or your higher self isona esidlala indima enkulu empilweni yakho. So siyakwazi naso ukuthi kubambise. Ungacabanga ukuthi yonke into ngedlozi lakini noma amadlozi akini ethunywa zakini. Konke ekuthiwa isidalwa sakho and isidalwa sakho ke siyayidinga iservice. Siyayidinga iservice kakhulu. So must know ukuthi fanele uhlale emanzini, fanele uhlale ukuphalaza uyiclean uyachatha nje. Ake sivale lapho ngoba isikhathi sadliwa yinje.